Umsindo kaMaskandi egxonuza kwabo ngesici sakhe somzimba. Nginibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Elami igama ngifeze kuNtuthuko Khumalo ila sibona amagomede. Ukuthi mhlambe usemusha kuleli khasi, ngizocela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu umculo kaMaskandi uZanefa Ngidi uziqhathe nabantu abaningi ngokubiza uzakwabo uMayogathi ngesidalwa esiqashwa ngoba sidatshukela bamdabukele ngoba ekhubazekile luyamjida. Sikhona sicula besithanda abantu ngoba sikho bafishane thina asiqasha. Ngacasuka kwathi angizinqamule izinyawo kubika uZanefa. uZanefa bekhuluma ke noShepherd Manqele esiteshi sakhe esisakazela kuyo-2B Perfect TV. Okucasula abantu abaningi ukuthi uShepherd ubelokhu egegetheka isono sikaMayogathi ukuphenduka inyama kubahleli bemcimbi njengoba eseqasha ukwedlula ngisho abazibiza ngamakhosi kaMaskandi. Eziphendulela uMayogathi oshisa izikhotha ngengoma ethi apho bhinqa lami uthe le nkulumo ayibanga yinhle njengoba beyiqhamuka kumuntu ambiza ngobaba nangobhuti futhi akhule abukele kuyena. Yize kunjalo uMayogathi uthe yena akananxa noZanefa futhi-ke akazoziphendulela kuyena. Angakusho nje ukuthi kakhulu abantu abamthandayo ayehlanga kahle kubantu abathanda uMayogathi. Nakuba kunjalo kodwa uMayogathi unxusa abalandeli bakhe ukuba-ke bangamzondi uZanefa ngoba mhlawumbe usazobuya phaphame abuye kubona azoxolisa. Umsakazo Ukhozi FM MC Tjatha ngobe uthe akahloniphi uZanefa, ukhulumisa kwesiphukuphuku nje abe emdala. Lo sinikayo-ke nje uyamnyanyisa kakhulu ngoba akazi ukuthi yini ehlekisayo kule nkulumo. Esikhundleni sokuzehlisa uZanefa uvele wambiza uTjatha ngesitho sakhe somuntu wesifazane maqedwe wathi-ke umjwayela kabi. Nabalandeli bomculo bamaskandi bakhele bezehlela kuZanefa bembiza ngomculo onomono futhi ongafuni ukubona omunye uzakwabo bamdlule ngempumelelo. Nabalandeli bomculo bamaskandi bashe bangalazi kuZanefa ngezokubala kubona mhla ka-1 uG5 kanjalo noMgibe nowaziwa-ke njengomhlaziyi womculo kaMaskandi ozimele usiqiniseka umvela ushiya ngalazi kuZanefa embiza ngokugombela kwesakhe ongenza noma yini ukuze aphumelele adlule omunye uzakuba. Nakuba-ke gxekwa uZanefa ubhala ukuthi akudikizi ngisho inqolo. Ngaza kwethu izona ezihamba phambili asibheke khona udouble tint uZanefa ukuthi ugadle kakhulu koMayogathi ikwaze kwazela kubuhlungu ukuthi ugadleke ngesici aphila naso laphana insizwa uMayogathi. Ngaza kwethu lona udaba esiletha lona namhlanje kwezi senkezweni. Senkezweni.